Ngabe kusho ukuthini ukuba ngumKristu? Ukuba ngumKristu kusho ukuthi usuwamukele lokho okushiwo iBhayibheli ngoNkulunkulu, umuntu kanye nensindiso. Ake ucabangisise nje kabanzi ngala maqiniso. Iqiniso lokuqala, uNkulunkulu ungumdali onamandla onke. Indlela yanamuhla yokucabanga ithi umuntu uqhamuka ezimfeneni, kodwa imibhalo ithi sidalwe nguNkulunkulu ophilayo ukuze simthande, simkhonze futhi simthokozele, sizobe nenhlanganyelo kanye naye kuze kube ngunaphakade. ITestamente Elisha lisivezela ukuthi nguye uJesu owadala konke, okaJohane 1:3, kwabaseKolose 1:16. Kanjalo-ke konke kungokwakhe futhi uyabusa phezu kwakho konke okudalileyo, Amahubo 1:3:19. Lokho kusho ukuthi unalo futhi igunya naphezu kwezimpilo zethu, kwaze nathi siyindalo yakhe. Ngokunjalo simele ukuthi sithobe ngaphansi kwegunya lakhe ngokupheleleyo, simlalele futhi simkhonze. Iqiniso lesibili ukuthi uNkulunkulu ungcwele. uNkulunkulu ungcwele ngokupheleleyo nangokweqiniso, Isaiah 6:3. Lokho kusho ukuthi akanakwenza okubi futhi akanakuvuna muntu owenza okubi, Jakobe 1:13. uNkulunkulu futhi usifuna thina sibe ngcwele njengoba imibhalo ithi yimani ngcwele ngoba nami ngingcwele, 1 kaPetro 1:16. Umuntu uyisoni ngokwemibhalo, wonke umuntu ubeka icala kuye uNkulunkulu lokuba nesono. Imibhalo isho ngokusobala, akukho muntu ongonile, Amakhosi okuqala 8:46. Lokho kusho ukuthi asinakwazi ukwenza izinto ezinhle phakathi kithi. Kusobala kwemibhalo ukuthi uma senza ngemizamo yethu asinako nakancane ukwazi, ukuqonda, ukuthanda nokuthokozisa uNkulunkulu. KwabaseRoma 3:10-12. Iqiniso linye, zonke izono zidinga isijeziso esifanele. Ubungcwele buhlangene nobulungiswa bukaNkulunkulu benza kufanele ukuthi zonke izono zifanele ukujeziswa ngokufa, Hezekiya 18:4. Ngenxa yesizathu, ukushintsha indlela esenza ngayo izinto ngeke kuxazulule inkinga esinayo, futhi ngeke kususe isijeziso ekumele sibhekane naso. Nalinye iqiniso, uJesu uyinkosi kanye nomsindisi. Njengoba uJesu engumdali wakho konke, ubusa phezu kwakho konke, uJesu unegunya phezu kwezimpilo zethu. Thina-ke kumele simthobele, simlalele futhi simdumise. KwabaseRoma 10:9. Sithola lamazwi ukuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Nakuba ubulungiswa bukaNkulunkulu bubiza ukufa ngenxa yesono, kepha ngothando lwakhe uNkulunkulu usinike umsindisi owakhokhela icala ngokufa ngenxa yezono, kaPetro wokuqala 3:18. Ukufa kukaJesu kwasuthisa ubulungiswa bukaNkulunkulu. Ukulunga okupheleleyo kukaJesu kwasuthisa izimfuno zikaNkulunkulu zobungcwele, KwabaseKorinte 5:21. Ngenxa yokusutha kukaNkulunkulu engasaboni isikweletu sethu, waze sesikhokhiwe ngobungcwele nokufa kukaJesu, wakwazi uNkulunkulu ukubathethelela futhi abasindise bonke abakholwa nguye, KwabaseRoma 3:26. Pho kunjani-ke ukukholwa okusindisayo? Ukukholwa kweqiniso kuyohlala njalo kuphelezelwa ukuphenduka ezonweni. Ukuphenduka kungukuvumelana noNkulunkulu uma ethi uyisona, kunguzivuma izono zakho kuye, futhi kungukwenza isinqumo sokuthi uyazishiya zonke, kukaLuka 13:3, waseThesalonika 1:9. Emva kwalokho umuntu kumele alandele uKristu, kukaMateyu 8:28, bese alalele yena, kukaJohn 2:8. USathane-ke namadimoni akhe bayakholwa uNkulunkulu weqiniso, kodwa amadimoni noSathane akamthandi uNkulunkulu, akamlaleli uNkulunkulu. Ukukholwa kweqiniso okusindisayo kubonakala ngokulalela nokwenza intando kaNkulunkulu, hhayi nje ukwazi ngayo, KwabaseEfesi 2:9-10. Uma unemibuzo ngokuthi ungasindiswa kanjani, noma ufuna ukwazi ukuthi ungamphilela kanjani uNkulunkulu, ungaxhumana nathi. Ungaya kuma-comments la ngezansi kwividiyo noma usithole kuFacebook. Siyabonga.